Okay, sanibona namhlanje umhla 5 ku-June ngonyaka 2025. Umaka buye esibhedlela simbonile today. It was a great day. I think it's the first time that the three males in this house, well, excluding Ogodin, who's overseas, that we sibe together next to mom esibhedlela, which was myself, uLhlono noSihle. So siyambonga ke uNkulunkulu. Okay. Oh, there is another male uSibahle umncane, but ke yeah, okay. So siyabonga uNkulunkulu ukuthi ke uma was surrounded, or rather had the company of the three of us on this day, in Jesus' mighty name, in the midst of enmity and all strife. Siyabonga ukuthi siphumelele ukuthi sibe naye sobathathu. So just now, all right, and then we believe she will be discharged tomorrow. So that's the faith that we have. But no, I'm discharged tomorrow. It's fine. Or would maybe spend this weekend still in hospital just to relax and detox. That's the word I was looking for during the day. Detox. It is okay, all right. And then mhlambe bam discharge on Monday. It's fine. Whichever, whether it's tomorrow or it's Monday, it's okay. So bengizela ukuthi ngicule. This is prayer time. And then right, ngivele amehla awela lapha ezikane Nehemiah chapter 9 verse 8. Sengivule yena ke la eBhayibhelini ukuthi lona verse engizolifunda, but I won't ignore ngoba manje nengoma evele yahlala ke zisuka kube lo ingoma number 29 osekelwe kwihubo 103 verse 8 engizolucula. Okay, before ngiqala, just wanted to also indicate ukuthi ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi esibhedlela umama uzisholongo wakhe umlomo it's not like I ever influenced mama about anything anyway, but ngibonga ukuthi ngowakhe umlomo umama uzisholo yena ukuthi usesibhedlela ngoba uziswa ubuhlungu uSihle. That's what mom said. So by her own mouth, next to Sihle, or to Sihle next to me, wase ebiza uLhlono lokuthi azomzisa ukuthi umama uthini. So mom said that. So whatever Mpume may accuse me of, mom with her own mouth said those words. Anyway, thank you to the Lord Jesus Christ. Nokuthi mangifika ngibone warmth of welcome. So there's a lot of positive stuff that mom says about me to people, because nasesontweni they have a high regard about me. So I may not be happy with how mom treats me at home, but to other people outside she speaks the truth of the situation in the house. So ngiyazibongela kakhulu egameni likaJesu ukuthi ungikhandele ubufakazi ngaphandle ukuthi ngimnakekela, and she's not blaming me for the situations at hand. Thanks to God, our Lord and Savior. So let me sing now for amaculo enkonzo number 29. Dumisa uNkulunkulu ngoba enomusa, ububele bakhe bona buhle ziphakade, mazi ube zongizizwe ngobubele bakhe ziphimise lezonkana buhle ziphakade,
naye ongenayinhlalo ongumuhabuma makabizu kuNkulunkulu ngoJesu iNkosi nonke enihluphekayo woza nini uye unothando nobubele nomusa omkhulu lizikuli naba sosizini nxa belila ulila nabo uya baduduza. Hey, ngiliphakamise kakhulu, angazi liphakame kuphi. Alright, so ngoba angifuni uculela phezulu azini ngakwe-volume, but ke iculo lona bese likhuphuke kakhulu, but thanks God. So lithi fundeke ivesi elivuliwe okuyi uNehemiya isahluko sesishagalolunye ivesi lesishagalombili, I think said yes, shagalombili, I think bheke na wafumana inhliziyo yakhe ithembekile phambi kwakho, wenza isivumelwano naye ukunika inzalo yakhe izwe lamaKhanani nelamaHeti nelama-Amori nelamaPherizi nelamaJebusi nelamagirigashi, wawafeza amazwi akho ngokuba ulungile. All right, so I'm not so sure because this is Nehemiah. Where am I getting it wrong? It's chapter, because la iti Nehemiah chapter 9 verse 8, the joy of the Lord is your strength. That is what it's saying. So la engikufundayo angikuboni kusho njalo ukuthi the joy of the Lord is our strength. This is Nehemiah, this is chapter 9, and this is verse 8. Surely this is chapter 9 and this is verse 8. Akukho lapho ekhuluma ngo the joy of the Lord is our strength. Alright, so I'm not so sure what's happening here. Alright, the joy of the Lord is our strength. And then la ngifunda khona wafumana inhliziyo yakhe ithembekile phambi kwakho, wenza isivumelwano naye ukunika inzalo yakhe izwe lamaKhanani, lamaHeti, lama-Amori nelamaPherizi nelamaJebusi nelamagirigashi, wafeza amazwi akho ngokuba ulungile. That is what the word says. So konke ngahambi kahle lapho, it's fine. And then bese ke ihubo 103. Funny, I don't know what's happening to my Susie. Ihubo 103. Okay, liphi ihubo izaga. Manje vele ke maso thola ivele vale masisho. 103
and then lithi ivesi lesishiyagalombili nalo verse 8 ihubo sike 103 ivesi u8 nangu verse 8 uJehova unobubele nesihawu wephuza ukuthukuthela kuvama umusa akathethi njalo njalo akagcini intukuthelo yakhe kuze kube phakade. Praise the Lord. Ithini uJehova unobubele nesihawu wephuza ukuthukuthela kuvama umusa. Praise the Lord. So there's a song siculile today. Ingqikithi yalo ile uyihubo 103 verse 8. Kodwa ke sekukhona ke lo mlayeza ke ovele wadlula. The joy of the Lord is our strength. And then kodwa. So there's 3 messages empeleni. Bese kuba yilena kaka Nehemiah 9 verse 8. So how do I combine all these? Ngingathi ke nje siyabonga uNkulunkulu ukuthi unomusa ukusihawukela ukuba wenjani unobubele nesihawu futhi wephuza ukuthukuthela. Siyabonga kakhulu egabe kaJesu Kristu. Senasareta sibonge ukuthi the joy of the Lord is our strength. Kufanele ngikufunde ukuba nentokozo ngoba enkosini ngoba lokho kuyiwona amandla umuntu anawo. That's how one renews his strength kuJesu Kristu by keeping the joy of the Lord, which is the strength that we need. Joy in the Lord. Kwamala sengenzela isethembiso ke noma umusa wokuthi kuba ngathi mhlawumbe uNkulunkulu uthi ufumane inhliziyo yami-ke ithembekile phambi kwakhe wasengenzela isivumelwano sokunikeza mina nenzalo yami izwe lamaKhanani. Okay, kumayelana nama-Israel, but basically for this to be relevant to me, it's just to believe ukuthi uNkulunkulu is passing a message ukuthi ungenzele umusa wokuthi lokhu ayengethembise khona engakaze ngikuthole njengoba ngikhononda ngithi kodwa-ke ikuphi uNkulunkulu ake angenzela khona selokhu ngaphuma eNatal Technikon kuze zonke izinto engamcela zona, because so far mina ngibona ngilokhu ngithola izinto ezingahambisani nalokho engikucelayo, basically the total opposite. So ikuphi kahlehle lokho engizokubala ngithi uNkulunkulu wangenzela khona okwenza umuntu adikibale nasemkhululekeni nakho konke. So mangabe ke lokhu kuqondaniswa namehlo ami ukuthi ngikholwe ukuthi uNkulunkulu kusasesemseni wakhe usanginikeza usangipha lokho ekade ngikufisa ngikucelile kuyena, then I thank God in Jesus' mighty name, our Lord and Savior, in advance to his glory. Therefore ngizocula-ke iculo nge-anticipation ukuthi uNkulunkulu uyanginikeza lezi zinto engangizicelile eziyizidingo futhi neziyisifiso. Udumo nenkazimulo kuNkulunkulu ngokukapheliyo. uNkulunkulu amgcina uma esibhedlela amphilise ampholise, angavumeli izinto eziqhamuka ohlangothini zingene zibe opportunist diseases or whatsoever, akaphume esibhedlela. Futhi umama mababonane noBud Gordon face to face, flesh to flesh, hugging and touching. uNkulunkulu asenzele umusa asivulele indlela eya eMelika kuwo lo nyaka to be with uBud Gordon. Ngamgcina ngo-92. It's only fair that I see my own brother as well. Ubaba selashona, usisilumile salashona. We can't all die having not met God. uNkulunkulu nomusa makasenzele umusa wakhe ukuba ebubeleni bakhe ubongani noma wakhe abaye kuGordon makavume makenze kwenzeke siye kuyena kulonyaka, so that I know what this phase has passed. God have mercy upon my mother and mend her own heart and mind, even my own heart and mind, in Jesus' mighty name, my Lord and Savior. Thike ngigcine la egameni namandla leNkosi Jesu Kristu. Amen. Dumisanu Nkulunkulu ngoba enomusa ububele
bakhe bona buhle ziphakade oha oke liziguli naba sosizini nxa belilu lila nabo uya baduduza. Ngakho siyambonga uNkulunkulu ohawukele umama nabo bonke kade kula nabo esibhedlela, and therefore discharge her in Jesus' name. Amen.